We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Isilingo stepdaughter singifuna ucansi. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Unkosikazi wami wafika nengane yentombazane wazongegana nayo. Ngineminyaka ewu-40, umkami yena una-38. Ngahlangana naye esafunda e-university. Kwathi ngiqala nje ukumbona ngavele ngathatheka. Ubuhle bakhe bufana nobengilosi uqobo. Umzimba wakhe ngendlela obomuhle ngakhona wawungeke usho ukuthi unomntwana. Ngamshela isikhathi eside ngaphambi kokuthi angiqome. Kwakona nje lokho kwangichaza kakhulu. Inhlonipho anayo iyamangalisa. Ngamthola engenabo abazali okuthe noma esengixoxela ukuthi unengane. Ngabona vele ukuthi akukho engingakwenza kepha kumele ngimthathe naye umntwana wakhe. Kwathi emva kwegraduation yakhe sashada. Kwakukuhle nje impela othandeni lwethu konke nje kuhamba kahle. Samkhulisa sobabili-ke umntwana waze waba na-18. Ugeli-ke lo ube umuntu ohloniphayo futhi enomoya ophansi. Kuthe esenza unyaka wokuqala e-university zaqala zajika izinto. Kwakuthi uma sihleli sibuka i-TV avele afune ukuzogona kimi. Kwakuyinto engangithusi ngoba sasi-close kakhulu vele. Ukhula nje wazi mina njengobaba wakhe noma-ke umama wakhe wamazisa iqiniso lokuthi angiyena ubaba wakhe omzalayo. Kwathi ngelinye ilanga ngigeza kushawa ngakhohlwa ithawula lokusula. Ngimemeze-ke umama wakhe ukuthi angilethele ithawula. Kwasho khona ukuthi uPhandle uyaneka. Endlini kwakukhona yena-ke ustepdaughter. Akazange-ke asabele, ngezwa ngama-footstep nje ukuthi kukhona ozayo. Ngezwa kuvuleka umnyango waseshawa. Lapho angiboni kahle insipho igcwele emehlweni. Ngizwe umuntu esethi nali ithawula baba. Ngokuzwa nje ukuthi lelizwi leli akulona elesithandwa sami ngithuke ngome, ngisule ubuso. We imihlolo inkosi impela lena indodakazi ingibona ngihambaze. Yena lapho akabonisi ukuba namahloni wavele wabeka ithawula wangibheka ngamanye amehlo waqede waphuma. Kwenzeka konke nje lokhu izikole zivaliwe ubuyele ama-holidays ekhaya. Kusukela ngalelo langa-ke ngaqala nganakisisa kahle izinto azenzayo. Ngambona ukuthi akathandisisi manginaka kakhulu umama wakhe ufuna engathi nginganaka nje yena kakhulu. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga sihlezi sibuka i-TV, wavele wasuka yena kusofa owayehleli kuwo wazohlala phakathi kwethu. Wawungabona sesimpinyene esofeni owodwa. Ngavele ngavalelisa ngathi ngiyolala kwabuza yena kuqala ukuthi hawu baba, namuhla walala eli kangaka. Ngaqamba amanga ngathi angizizwa kahle ngathi ngingenwa umkhuhlane. Ngambona nje ukuthi uyajabha ngokuhamba kwami. Kuthe ngelinye ilanga ngazama ukuxoxa nomkami ukuthi ugeli wenza izinto engingazitholi nje kahle. Ngase ngimtshela nokuthi ngelinye ilanga wangena ngigeza ezonginika ithawula. Umama wakhe wavele wayithatha kancane lento wathi mhlasimpe wenziwa ubungane. Ngavele ngabona-ke ukuthi lo muntu akayicabangeli lutho ingane yakhe. Nami-ke angifuni ukubaxabanisa. Kuthe ngelanga lokuthi abuyele e-university. Umama wakhe wayesebenza wase ecela ukuthi ngimphelezele esikoleni undodakazi. Nangempela-ke ngivume.
Aphume-ke uGeli endlini sesihamba uphuma nje ugqoke isketi esincane amathanga onke ahlezi obala. Ngikhuze ngithi waze wangagqoka-ke namuhla. Avele aphendule athi phela yena akazele futhi yena usemncane. Yithi laba-ke sibheke khona eyunivesithi. Endleleni uhamba nje uhleli ugovozile. Ulokhu enyakazisa amathango ungafunga ukuthi kukhona lento emshisayo. Sihambe-ke size sifike la kahlala khona. Sehlise izimpahla-ke singene, lo ahlala naye wayengakabuyi eRes. Afike athi angimlinde usafuna ukungena etoilet. Ngimele ngasemnyango-ke ngimlinde. Aphume esebhince ithawula avele alisuse esezakimi. Lapho ufake lezinto zabantu abadala ezokuheha uma nisekamereni. Ngavele ngavula umnyango ngaphuma ngahamba. Ikhanda lami laliduma. Ngihamba nje ngibheke endlini ngicabanga leyanto engivezelwe yona. Ngihamba ngikhuluma ngedwa ngiyazibuza ukuthi lengane ingenelwe yini. Sathane muni lo ongene kuyo. Ngifike endlini ngihlale phansi ngicabange ukuthi ngizoyithini le ndaba. Ngithathe ifoni-ke ngisendele umngani wami ngimxoxele ukuthi kwenzekeni. Ngithe nje ngiqeda ukuthumela imeseji kwabe kungena imeseji evela kundodakazi. Maye uthumele isitho sakhe sangasese. Ngavele ngalilahla phansi leyo foni ngezwa kuncinza yonke indawo. Ngavele ngabona ukuthi lengane izoqeda nya ngomuzi wami. Ngithe ngisamangele yathumela imeseji futhi enye ethi ingikhumbule. Angibange ngisapholisa maseko ngafonela umngani wami ngamchazela konke okusanda kwenzeka. Ngabuza-ke ukuthi yini okumele ngiyenze ngoba ngiyamthanda umngami futhi angifuni size sixabane ngenxa yengane yakhe. Umngani wami wathi uzofika azokhuluma nomngami ntambama. Nangempela-ke afike umngani wami alubeke lonke udaba. Umngami ngibone nje ukuthi uyacasuka futhi akayizwa kahle lento. Ebese ngimtshela-ke ukuthi ngizamile ukukhuluma nawe wangangizwa. Ngasho ngibe ngikhipha ifoni ngimvezela bonke ubufakazi. Ngakusasa-ke umngami avuke ayilande lengane esikoleni sibuye sihlale phansi sikhulume nayo. Kwaba ngathi iyezwa-ke yahamba yabuyela eRes. Yafika-ke yafonela uma wayo yamtshela ukuthi yona iyangithanda futhi yona isize yanesikhwele ngami. Yasho yathi yona angeke iyeke ukungithanda ngoba vele asihlobene nayo. Umngami-ke uthe makangitshela lento eshiwo ilengane ngazizwa ukuthi angikhululekile kahle ngayo yonke lento. Sabonisana-ke nomngami ukuthi uma efuna ukuyoyibona mina kumele ngingabi khona ngoba kuyacaca ukuthi isazoqhubeka nalento yayo. Kuthe ngelinye ilanga ngibheke emsebenzini ngavinjwa abantu emgwaqweni. Bathi angiphume emotweni bangifaka kwenye imoto badriver nami ibanga elide. Babehamba bengiphuzisa enye into ene-taste efana neyembiza. Safika-ke kwenye indawo bangehlisa bangivale amehlo ngingaboni ukuthi sikuphi. Ngafakwa kwelinye igumbi bangivula amehlo uma ngithi nhla hayibonanga undodakazi phambi kwami. Lapho kume amadoda engingawazi la eceleni kwami. Ngibuze-ke ukuthi ngibekwa yini lana bafunani kimi. Ithi nje ingane kade ingifuna kodwa mina angifuni ukuyinika lento eyifunayo. Isho njalo ikhipha ifoni yayo inikeza lamadoda. Hayibo ngithi ngiyabuka ibhlukwe lami. Induku yami imile iqine into engingakaze ngayibona. Ngikhumbule ukuthi konje ngiphuziswe into efana nembiza emotweni. Athi lamadoda uzolala nayo-ke ngenkani lengane namuhla.
Ngiyibuze ingane ukuthi iyenziswa yini yonke lento. Ithi nje ingane ngiyakuthanda futhi umama akakufanele. Angikhumule-ke lamadoda angikaze ngihlambalazeke kanje. Yavele yasala obala induku yami lapho imile ingangobaba. Akhiphe izibhamu lamadoda angikhombe ngazo athi angilale naye undodakazi. Ngizame ukulwa ngixolise kuye uma kukhona engakwenza. Ingane ingezwa lutho nje yona ifuna kwenzeke intando yayo. Ngivele nginqabe. Ngithi nje akwenzeke okumele kwenzeke asoze nje ngilale naye ngoba kumina ufana nengane yami. Ngivuke ngihlale ngezinqa, ngishaye nje umkhuleko omncane. Ngathi nje kuyona mntanami uyaziphoxa ngalento oyenzayo. Ngendlela uma wakho engimthanda ngakhona angifisi ukumzwisa ubuhlungu. Ngayitshela ukuthi ayenze ekubonayo kodwa angeke ngilale nayo. Yavele yakhala ingane ikhuluma ithi kusho ukuthi yona ayifunwa muntu. Nobaba wayo wayishiya isancane yona ayilazi uthando lukababa wayo. Manje nami futhi sengiyenza kanje angifuni ukuyithanda. Ngivele ngixolise kuyo. Ngithi nje nawo lamadoda awenze akubonayo namuhla elamanqamu. Avele abona-ke lamadoda nawo ukuthi ayikho lento. Abuze-ke kuye uGeli ukuthi enze njani lapho uyakhala uhlezi embhedeni. Bathe besanake yena ngaphunyuka ngabaleka. Nhlanhla leyo indawo ebesikuyo ibiseduze nomgwaqo. Ngahayikha yavele yangimela imoto ehamba enye indoda. Yangibuza-ke ukuthi ngiphumaphi nginqunu futhi ngiyaphi. Ngathi nje mfowethu angeke ngikwazi ukuchaza kakhulu ngicela nje ungishiye epolice station. Waba nozwelo kakhulu-ke lo mfo ngenhlanhla bekungathi siyalingana ngomzimba. Wavele wakhumula ibhulukwe lakhe yena wasala ngebhoxa. Wathi ndoda sengenzela ukuthi ungafiki epolice station uhambaze kanje. Wangihambisa-ke emaphoyiseni ngafike ngavula icala. Angifunanga ukutshela umkami ngoba ngangibona nje ukuthi uzozama ukungishintsha umqondo ngokuvula icala. Ngafika endlini-ke ekuseni sengilethwa amaphoyisa. Kwayima ngihlala naye phansi umkami ngimazisa ngako konke okwenzekile. Wathi ufonela indodakazi yakhe yavele yangaphiki yasho ukuthi ikwenzile konke lokhu futhi ayizisoli ngoba yona iyangithanda. Angikaze ngibone umkami ephuke ngaleya ndlela. UGeli-ke kwaphela izinsuku ezimbili engatholakali. Kanti ngebhadi lizomlahla elakubo. Ngikhuluma nje usejele uboshelwe i-kidnapping ne-attempted murder. Labo skhotheni bakhe-ke wababhadala ngemali ebekayiseva. Bebathembe nokuthi bazothengisa nemoto yami. Nhlanhla leyo yatholakala ingakenziwa lutho. Uma kusolakala-ke engathi uGeli kukhona izidakamizwa abezidla. Kwaqala kwabanzima phakathi kwami nomkami kepha sabuyela isimo esimeni. Ngiyayibonga indaba yokuthatha umuntu ezogana nengane yakhe kuyawudunga umuzi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.